Ya, sanibona. Ngiyazi le nkulumo ukuthi izosixabanisa. Kodwa khona inkinga phela kade abantu bebexabana babuye babe right. Nawu lapho nje kade uxabana nopartner wakho nixolelane nithukane. Lalelani lana bafethu. Yekani ukuba iziyoyoyo. Nivume yonke into ngoba nifuna ukunconywa abantu kuthiwa niya understand nifuna ukunconywa abafazi. Ningavumi yonke into. Uma intombazane intombazane nje uyitholile wena yalahlwa ubaba wengane wayishiya ubaba wengane wayilahla wayilaxaza wayithola wena wayithuntutha kulokulahlwa kwayo wayithuntutha wayilungisa wayenza unkosikazi isivele isimekezwe ile ndoda ayimekeza ayona imithisa ayozala ingane ekhanda elikhula lo mfana wena ngokuyithanda le ntokazi ubese manje uyayithatha uyenza umfazi wakho ayike ngenhlanhla ke noma ibhadi bandla kushone eh kushone lo ubaba wengane lo ubaba wengane so uma kushona ubaba wengane ke kwakuthi nje aloke posta eloke post ukuthi rest in peace kubaba wengane yakhe leyo nto izomgudukisa leyo futhi izomenza ukuthi abe nenkinga enkulu inkinga le yabo eh hayi ke ashone ubaba wengane akahlangene nje unkosikazi wakho nokuthi kushona ubaba wengane yabona ke mngani wami bangabe ingane esho kushona ubaba wayo kulungile vele ubaba wawo lo futhi kungcono ngoba seshonile izwa yake manje yabona vele ukhululeke uyihambise iye khona fike lengane khona kungcwatshwe qeda ukungcwatshwa noma engahlala khona futhi kuphela inyanga unandaba wena eh ukuthi uyayikhumbula uqamba amanga kungcono hlale khona bese kuye ilandwe futhi ibuye noma bayibuyise abantu babo ukuya kwayo khona izolandwa abantu bakhona kulowo muzi kushona khona okanti babo bazoyilanda mekukude bengenazimoto ithathe mfethu ufike uyishiye khona egeyithini yabo ubingelele ushiye naleyo nto loyishiyayo lapha egeyithini ingane ke mfethu ngijabule iye kubantu bakubo kungcwatshwa kuqedwe unkosikazi wakho akaye emngcwabeni wababa wengane uyabona mnganami uma kuwavuma lona ukuthi uma wengane yakho I mean umfazi wakho aye emngcwabeni lo mngcwabo owababa wengane yakhe ayi uphinde umbone ekhala hayi mngane wami angasabuyela endlini mfana lutho akakufuni akekho umuntu osifana ongenza into enengqondo kahle futhi umfazi wakho unithelwe ngenyongo yakini uhambe ngcwabo ubaba bezingane ah nalabantu besifana abavumane bathi lento right udoti lo ayikho right lona ingane ihambe yodwa emngcwabeni wayise man hayi uyama ingane lapho lokhu usesinda amaskonzi uphethe amaskonzi yena uphethe amaskonzi la manje amaskonzi ashile la uphethe amaskonzi ashile ugqoke namaqoks amnyama segqoke nengubo ezimnyama uyongcwaba awushonanga nje nomyeni wakhe yebafowethu singavumi into engekho bafowethu lo mfazi akufuni finish and klaar hayi kona meke wakhala ke wakhala lo ekhala emngcwabeni hi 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 ukhala ubaba ingane yakho khona umyeni wakho wena akakufuni mnganami ngiyeke futhi kahle kahle nje obevele lapho kulowo mngcwabo egqoke ingubo ezimnyama umuntu langasabuya asale sezilahla ocansini lapho azile azile lapho aze ayokhumula ngoba kwakufaka ingubo ezimnyama ekushona ubaba ingane yakho emngcwabeni ukujwayeleka kambona uyindoda yabo yabona nje amadoda ningavumi yonke into nibizi yoyoyo angazi indaba enizoyenza njani ke manje mina seningihlulile yabo manje ngihlulile ngihlulwe nje la madoda athi hayi into enhle le ukuthi emngcwabeni ekhe ikhona uma wengane uma ngane oshathile hey hey damn it nina vele iziyoyo futhi ah, shit hawu umfana umuntu wesilisa ovuma leyo nto akuyona indoda leyo ulwabishi.